Angikubelele ngomukele kwi-channel igama kophahla weNingi ngokukhulu kuyithoba nokuzehlisa ngikhulumela ngamaphupho amabili amathathu. Ngibonga kona wonke umuntu olandela i-channel nobukela i-channel. Kuhle kakhulu okwenzayo engathi uNkulunkulu angakubusisa ekungeneni kwakho nasekuphumeni kwakho. Ngathi ngehla imvula yeyibusiso, ngathi ngehla imvula yama-solutions ey'nkingeni obhekene nazo. Ngani yakwethu ungakhathali, ungapheli amandla, ungadikibali. Kodwa futhi angiphinde ngicele la ukuthi abantu sibakhuthaze ukuthi kune-channel kaPastor weNingi la khona sifaka amanye amaphupho ikakhulukazi leso esenzeke kwamanye ama-platform. Ngakwazi ukuthi ke nenzenjani niye kona ukuze nikwazi ukuthola iy'mpendulo ey'lula ezinye esuke singakakhulumi ngazo la, kanti futhi ngakwazi on e-TV on Mondays nakhona siyaba khona ukuphendula amanye amaphupho. So nakhona ngakwazi ukuthi ke uye ngabo Mondays just ukulandela esuke sikhulume ngakho. Kanti ke mina ngalo kunanaza ngokupholisa amaseko angivele ngene ngigxile kumaphupho singakhuluma ngawo namhlanje. Ngifuna la sibheke ukuthi uma uphupha ubona noma ke ngathi kunethwa imvula lolu uphawu oluhle uma kungekho umonakalo noma ingozi edalekile. Lolu sho ke isibusiso inzuzo nesihe okuzayo empilweni yakho. Ufuna ke la u2 2 Corinthians chapter 9 verse 8 ithi ke and God is able to bless you abundantly so that in all things at all times having all that you need you will abound in every good work. Kanti ke uma uphupha la imvula engawudala umonakalo nalolu uphawu futhi olubiko okuhle okuzayo kungaba ke isibusiso noma inhlala kahle angithi ngaba inzuzo nokuphila mhlawumbe kahle noma ukuchuma okuthile kungasho ukufezeka mhlawumbe kwenhlelo zakho ezithile noma ngasho ukubuyisana nomuntu okade ungazwani naye, kanti futhi ngaphinde kusho ukuphuma eyinkingeni ekade ke zikukhumethe maduzane. Funda ke lana uPhilippians chapter 4 verse 19 lithi but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Kanti ke asibheke la uma uphupha ukhosela ngaphansi kophahla noma eduze kodonga ngesikhathi kuna imvula, lolu uphawu olukuxwayisa ukuthi uma ukade unohambo kumele ulithathe noma unomsebenzi ekade kumele uphotho noma uwenze, kusho ukuthi uzothi ukubambezeleka kancane ngenxa yokugula noma ngenxa yokuntula imali noma insiza kusebenza noma ke ngenxa yesimo esingaphezu kwamandla akho nongeke wakwazi ukusilawula. uHabakuk chapter 2 verse 3 uthi ke it hastens toward the goal and it will not fail. Though it tarries, wait for it will certainly come and it will not delay. Kanti ke uma usuphupha ubhukuda ke noma ugeza emanzini emvula noma ugeza ngawo ubuso noma mhlawumbe ugeza ngawo nje ukungcola okuthile, lolu uphawu oluhle noluvamela ukusho ukuphenduka kokubi noma ukuholwa nokuthola umhlahlandlela ngokomoya noma ke ngasho uqeda izinkolelo ekade unazo noma kungasho ukusuka kwimkhuba emibi yesikhathi esendlule ekade uyenza. Acts 3 verse 19 ithi repent then and turn to God so that your sins may be wiped out and the times of refreshing may come from the Lord. Kanti ke asiphethe ngokukhuluma la uma umpofu noma kungathi ukhungethwe izinkinga empilweni ubese uphupha ubhukuda noma ugeza emanzini emvula noma ke ugeza ngawo lobo buso noma ugeza ukungcola, lolu uphawu oluhle nolusuke libika ukuthi ungasalilahli ithemba ngoba kungenzeka ithonga lakho likubhekile futhi kunokuhle elizokuletha noma kuNkulunkulu oqobo lwakhe uzokwenzela umusa, uzokunothisa, uzokutakula izinkingeni zakho futhi uzokwanelisa nezidingo zakho. Daniel 2 verse 20 to 21 uthi Daniel answered and said, blessed be the name of God forever and ever, and to whom belongs wisdom and mighty. He changes times and seasons. He removes kings and set up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. So ingathi ke lindela okuhle empilweni yakho, lindela inguquko ezinhle, lindela ukuthi uNkulunkulu uzokutakula, uzokuphakamisa njengamanje ukuthi umuntu obhekene nenkinga. Ngiyabonga kakhulu ngakhohla ukuya ngale kuPastor weNingi nakhona niyobheka lifunde nithole clarity kuNkulunkulu sisi.